Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Bavelile kwelokuhlahlelwa ngembazo kwabahlanu. Akukho emthethweni okwenziwa kwabakamatikuletsheni kanti babhekishe bekhala ngogesi enseleni. Izindaba ze1KZNTV usifundelo siyabonga wakaduma nina bezulu edume esandlwane siyakhuleka. Bavele kafishane enkantolo yemantshi esemgungundlovu abasolwa ababili ababhekene namacala ogenca babulale amalungu amahlanu omndeni owodwa. Laba ke uSiphelele Xulu oneminyaka eyi-22 kanye noPhilani Sheri oneminyaka eyi-13 nesishagalolunye ubudala. Kubikwa ukuthi umsolo wokuqala uXulu uhlobene nomndeni asolwa ngokuthi uqothile okuyisaguga indodakazi kanye nabantwana bayo ke abathathu. Bavele kafushane enkantolo yemantshi emgungundlovu abasola babili ababhekene namacala amahlanu okubulala. Laba basola ngokugenca ngembazo yisaguga uMilton Gumede, indodakazi yakhe uFikile Gumede kanye nabantwana bakhe abathathu, ababili babo bangamawele. Umsola wokuqala uSiphelele Xulu ohlobene nomndeni wakwaGumede utshele inkantolo ukuthi angeke asifake isicelo sakhe sebheyili. Kanti umsolo wesibili yena uPhilani Sheri utshele inkantolo ukuthi unawo amacala asekabekwa wona ngaphambilini. Abenhlangano abahlali iSankho kwisifunda iGanet Mlethe bebesenkantolo ukuzokweseka umndeni. Usuku la namhlanje usuku la sizovela khona sizosupport umndeni wama victims la ekubulawe khona abantu abawu5 bomndeni owodwa emndeni wasesigodini lapha kaGumede. Sizothi nje sizocindezela in fact sihamba neANC labo abenze lokho kubi osikhotheni abaye belonga la behlala khona abayahlale la bebelonga khona. Isanko nje neANC ihambisana nokuthi abantu kumele bakhululeke, kumele babe free, bahambe nje bebe safe. Sifuna kwenzeke lokho nje ukuthi we need to promote safe, we need to promote unity, sifuna ukupromote humanity within the society. Ile umsebenzi wethu ukuthi cha, whoever that is doing wrong kumele aface the whole mighty of the law. Umbuso uveze ukuthi uyaphikisana nokudodelwa kwabasolwa ngebheyili ngoba usabela impilo kanye nokuphepha kofakazi. Wabe uthulihlehlisa icala ukuze umsolo wesibili ezofaka isicelo sakhe sebheyili. Kanti lona omunye wesilisa obesolwa nophinde abe ngumzukulu kaGumede kuvele ukuthi udedeliwe ngoba bungekho ubufakazi obummantanisa nelesigameko. Ezindabeni ze1KZNTV ngokuayanda Dube kusemgungundlovu. Ungqongqoshe womnyango wezemfundo esifundazweni kwaZulu Natal uMbali Fraser uthi kukuphambana nomthetho okubuyiselwa ke kuyibanga lesishagalolunye kwabafundi abangaphumelelanga umatikuletsheni. Kwaziseke kawukho umthetho ovimbela laba ke abafisa ukubuyela esikoleni ukuba babuyele kuyibanga likamatikuletsheni. UFraser usho kanje ekhuluma neziko lezindaba ngesikhathi ke yamsana nongqongqoshe wezemidlalo kuleli ngesikhathi benikela ngomfaniswane wesikole abafundi bakwaMashu eThekwini. Kakukho emthethweni ukubuyiselwa ebangeni le-11 kwalabo abafeli umatikuletsheni. Lokho kugcizelelwe ungqongqoshe womnyango wezemfundo kwaZulu Natal ovezeke ukuthi nakuba zikhona ezinye indlela zokuphucula imiphumela kamatikuletsheni kepha nasezikoleni zamabanga aphezulu iminyango isavuliwe. Izikole zethu, izikole zabo ayikho ipolice ethi uma ufailila ubuyele esikoleni. Asinayo lo police eSouth Africa. Ababuyele ezikoleni, ofuna ukuphinda angene eklasini aphinde unyaka wonke. Lento abayenzayo yokubuyisela izingane ka grade 11 ayikho kwipolice. Umntwana mangabe fail ugrade 12 efisa ukuzohlala phansi unyaka wonke unelungelo eligcwele lokuthi ahlale unyaka wonke aphinde. Kubalulekile ukuthi sikusho lokho. Then okwesibili sinawo futhi ama opportunities ukuthi babhaleke lezi ifundo kuyizona abangenzanga kahle kuzona. Kodwa umntwana akazinqumele yena kungabi isikole sinqaba ukumthatha. Njengoba kuqala unyaka izinhlaka ezahlukene eziqhuba imikhankaso yokulula isandla kubafundi abangathathi intweni kanti ungqongqoshe wezemfundo kwaZulu Natal kanye nowezemidlalo kuleli balule isandla kubafundi abangama40 beyizikole ezahlukene kwaMashu. Ukodwa uthi ke lokhu kuseyindlela yokuqhuba umkhankaso walomnyango wokuvuselela ezemidlalo ezikoleni ikakhulukazi emalokishini naseyindaweni zasemakhaya. Masifika ke esikolweni ngesikhathi sinikeze equipment kwesikolo is part of encouraging
ukuthi isport is an alternative to many wrong things. Kunento eziningi ezenzekayo kodwa uma ubakhuthaza nje ngento ezihlangane nesport njengobona nabafana ukuthi cha manje sesobuyela eCote d'Ivoire is because izinto ezinjena sicabanga ukuthi ke ungqongqoshe isifundazwe uzokusiza lokho siyena kwezinye indawo ngakumbi indawo esemakhaya. Ngithanda kakhulu indawo esemakhaya ngoba azikutholi lokho. Sicabanga ukuthi abantu bazi bacabanga ukuthi into ezitholakala emadrobheni kuphela. Sizofika nakhona. Sizofika kwamhlaba yalingana, sizofika eMpendle, sizofika yonke indawo, sihambele izikolo nongqongqoshe. Omunye wabazali babahlomlile uthi njengoba bephila ngesibonelelo kunzima nokufeza ezinye zezidingo, ngakho ke lokhu kuzobalekelela kakhulu futhi ukholwa ke ukuthi kuzomgqugquzela nomfundi. Ishuthi njengoba ehlomulile ngiyacabanga ukuthi mina ngizizwa ngiright emoyeni. Ngicabanga ukuthi naye kuzomkhuthaza ukuthi afunde njengoba esethola iuniform. Inkinga nje abantu abaningi abasebenzi kodwa ke bazama ngamaqola abo nami ngiyawuthola u350 kodwa nje still kunzima ngendlela esibaningi ngayo. ENSELENI.1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu ngesethekwini. Umphakathi waseTsheni kanye nowasejamela ku Ward 5 no Ward 7 enseleni ngaphansi kamasipala uMhlathuze enyakatho nelikaMthaniya uvuka umbhejazane namhlanje kuseni wavala imigaqo nezihlahla ngamatshe ukhala ke ngokungabi nawo ugesi isikhathi esingangeminyaka emine kanti ke Tsheni khona izinyanga eziyisithupha. Laba bathi sebezameka ninganako ukuthi babikele inkampani yako Eskom kodwa ke bengazitholi izixazululo. Kuke kwaphazamiseka ke namuhla kuseni ukuhamba kwezimoto ezithutha umphakathi endaweni yasenseleni ngenxa yombhikisho umphakathi waseTsheni nowasejamela obukhala ke ngokungalungiselwa ama-transformer asekupheleke iminyaka eminingi kwezinye zezindawo kanti kwenye indawo khona sekupheleke inyanga ezisithupha bengalungiselwa futhi ke kungekho umuntu oqhamuka nesisombululo. Lo mphakathi uthi sesiside kakhulu ke lesi sikhathi ubuya ngalenkinga kodwa ku Eskom awushaya indiva izikhala zabo. Kunalokho ke uthi kabakhokhe imali bahlanganisele ukuthenga ama-transformer amasha nabathi ke kunzima kubona ukuba bahlanganisele imali njengoba iningi labo lizihulela u350 njoba ningasebenzi. Kagesi asinawo 4 years ejamela ungekho ugesi. Nala eTsheni 6 months ungekho ugesi. Uthi Eskom wafika la. Sathi Eskom sifakele ama-transformer ngoba kwaqhuma i-transformer nansi eduze kwakhe la transformer sikhuluma ngayo. Enye ilapha ezantsi. Yaqhuma naye. Nasejamela futhi ngokunjalo aqhuma ama-transformer. Eskom mefika la at Eskom abantu fanele bekhipha imali yokuthi bethenga ama-transformer. Okusixaka kakhulu somphakathi siyazi ukuthi njengoba sezisebenzi nje siyayikhokha intela. Asinayo indlela yokuthi sithi thina sizokuthenga i-transformer. Ngithenga ukuba nje i-transformer. Abantu beholo 350 bazoyithatha imali okhokhela i-transformer. So uEskom kahle uyasixhaphaza uhlangene nekhansela. Lo mphakathi ukhala ngokuthi ke uzibona ulahliwe njengoba ilokishini ugesi ukhona lokho ke sekubenze baba zisulu zobugebengu. Kuze kube manje nje ugesi asinawo silale senyamene sibanjwa zigebengu ngoba seziyajabula makumnyama kanje zithola ithuba sesingenele indlini sibanjwe indlini kungakho sesibona kufanele manje senze kanje kuze uhulumeni wethu uzoswa mayibona senza nje ngoba kasifuni ukuthi kugcine sesinqamla lezi intambo zakwa phesha elokishini ngoba phela sazi ukuthi umasipala nathi usisingethe kodwa manje lutho asiboni lutho kuba ancenga axoxe noEskom. uEskom asisiza silungisele ugesi. Lokhu ke sekuphazamiseka kakhulu abafundi nalabo abasebenzayo njengoba bethi ke kunzima ukuthi bavuke ekseni bezilungiselele ungekho ugesi. Lokhu ke sekuyinkinga ababhekene nayo isikhathi eside. Inkinga kakhulu engane ayikwazi ukayina. Ingane ezinye fanele iphathe juice. Wekha amanzi akwazi ukuthi ebande azophuzo zingane. Kwabantu nje abadala nje bakushisa kunje bayawadinga amanzi. Lamanzi lana mayishisa ilanga waphuzeki. Kungcono ukuthi ehlule khona la kwemafriji. Kawona amafriji afile manje. Ngoba ugesi awukho. Lo mphakathi uthi awunqabile ukuthi kwenziwe i-audit kodwa ke
abahambisani nokuthi ke kufe ngamvunye kuphazamiseke nalabo abawukhokhela ugesi. Ngemumva ke kwalombhikisho wezimfuno zomphakathi laba ke bagcine bevumelene nenkampani kaEskom ukuthi ke babe nomhlangano nalapho bezoxoxisana ukuze betholeke isixazululo kulokhu. Esidabeni ze1KZNTV nginguSamgeliswe Nqulunga senseleni. Lo yilungu lesigungu esiphezulu kweANC nophinda abe inxusa eNdiya uDokotela uSibusiso Ndebele ugqugquzela abahlali baseNdwedwe ngokuthi babhalisele ukuvota baphinde bavote ukuze kuzoliswana ke nokuthi kulenganwe ngokwamazinga empilo kungakhethi buhlanga. uNdebele usho lokhu eNdwedwe ngesikhathi kunomcimbi wokukhunjulwa kwabaholi beANC abaqavile asebadlule emhlabeni nabadabuka kule ndawo. Lo mcimbi uqalwe ngokuthi khanjelwe imindeni kanjalo namangcwaba alezi ishoshofu ze-ANC okuMillion Meyiwa, uThabane Thuli kanye noNhlamvana Ngcobo. Ngeke sikhulume ngoMillion Meyiwa without ukubala ama-comrade ake abalwa, amanye awo alahlekelwa imisebenzi ngoba yethu meye emsebenzini amaphoyisa kwaZulu ahamba yobafuna emsebenzini. Ayiso uComrade uSikholiwe, Comrade uBoy Mtanda, ngeke ukhulume ngoComrade uMillion without umndeni wakaNtineza nomndeni wakwaMsumi. Angeke ukhulume ngoComrade uSikhukhula uqede uthi awubabali laba babe naye including abaya naye exile like oComrade uNyalunga nabaningi ongambolo Khumalo. So uma sila we remember bonke labo ma-comrade ethu amanye angasekho amanye asaphila. Ethula isifundo sakhe uMndebele ukhulume ngokubaleka kokuvota wabesegxeka isiqubulo samanye amaqembu ashoyo njengoba kubhekwa okhethweni esithi 2024 is our 1994. Wathi lokhu ngokwakhe ukubuyisela izwe ngaphansi kwencindezelo. Lemenye imilomo ithi akubuyelwe ku1994. Bonke ngazwilinye bathi abamfuni u2024 bafuna u1994. Yini le abayifuna u1994? Isimo esingenayo intandweni, isimo esinodlame, isimo esingenantuthuko, isimo esithi umuntu wesifazane uphelela ekitchen, isimo esithi izingane zingabi namalungelo, abantu basemakhaya bangabi namalungelo. Ileso simo abasifunayo ukuthi mabethi akubuyele ku1994. Udaba le-MK Party nalo alisalanga ngaphandle. Umuntu ethi umkhonto wesizwe from nje wethu umkhonto siwaziyo. Mase kuba nalabo abasha abantu ba umkhonto. Umeke wathi uvele eNdwedwe bengiye ngithuka ukuthi hayi. Because abahamba baye exile sebancane siyabazi. The Ninela brothers abaye ekudingisweni sabazi. Abaye exile sesikhulile siyabazi. Abatrainwe ngaphakathi siyabazi. Manje umusu uqhamuka nje. So the ANC umndeni owodwa owazanayo, umndeni ophila ndawonye. Yingakho nabantu bala Comrade Mafika bazana bephila ndawonye ngoba lolu sizi lomzabalazo labahlanganisa baba into eyodwa. Kodwa Sibisi wesindaba ze1KZNTV ku-Channel 261 ngiseNdwedwe. Ake siye ngasezitolo sihlangabezene kanjani futhi masibuya. Asinibingelele sinamukele mangabe nisanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Bavelile kwelokuhlahlelwa ngembazo kwabahlanu akukho emthethweni okwenziwa kwabakamatikuletsheni kanti babhekishe bekhala ngogesi enseleni.
Uchazwe njengomntwana obehlonipha futhi ekhuthele uSinenhlanhla Mpukazi waseMbabe kwesakamthethwa owabulawa ngokugwazwa yisoka lakhe ebeliphinde libe ngubaba wezingane zabo ezimbili uNdume Khumalo naye wagcina ngokuzibulala ngokuthi azihenge endlini. Lokhu kuvele kwizikhulumi ezahlukahlukene ekade zihambeleke inkonzo yomngcwabo ebebanjelwe ekhaya kwaMbukazi. Lezi zithandani zifihlwe ngokwehlukana emakhaya kubo. Ubekwe endlini yakhe yokugcina izolo uSinenhlanhla Mpukazi waseMbabe kwesakamthethwa owagwazwa wabulawa yisoka lakhe uNdume Khumalo maqede nalo lazihenga lazibulala. Izidumbu zabo zatholakala endlini ngomsombuluko ekseni kwinkonzo yomngcwabo ebibanjelwe ekhaya kwaMbukazi. uSinenhlanhla bamchazeke njengomntwana obekhuthele ehlonipha futhi ke emnakekela kakhulu ugogo wakhe. Abantu besilisa sifune sibakhulekise kakhulu baphenduke impisi. Kubhlungu masifika kulo muzi siyafika ilele idindizile intombi ibheke phezulu icwile kweliningi igazi. Ngangiqala empilweni yami ukuze lishone ilanga ngingadlile eze lishone futhi ilanga ngingagezile. Kunjalo ke kuleso simo ingane yethu ebihlonipha sathi masibuya lapho wakhala umama wathi kubukhona nje usine ugesi ungekho ngabe uphekile usinesiko. Wathi nje usine kubukhona ngabe sengidlile manje usine ulele phansi. Kubhlungu. Usine umsebenzi bengawusabi ukuthi unzima kangakanani. Ube ingane engacelwa futhi usine. Usine ungamcela ukuthi noma ebona ukuthi uyasebenza. Ukuthi umsebenzi unzima kangakanani ube kujoyina. Futhi azakutshela ukuthi ke ngizovuka mina sasa ngiqedele lo msebenzi. Akaze angitshele nanokuthi khona inkinga ebikhona. Cha. Ngane kama ngohleli ngikukhumbula Sine. Sophinde ngikhohle. Abangani othisha kanye nabantwana ayefunda nabo esikoleni basho ke ngazulinye ukuthi ke bebelahlekelwe njengoba uSinenhlanhla bezimisele ngomsebenzi wakhe wesikole. Thina njengothisha silimele kakhulu. Undodakazi ubehlala phambili ngimfundisa. Bekuyindodakazi akazi azasinike iproblem mina ngumuntu othethayo ingane ziyangazi. Nesandla futhi ngesilula kakhulu. Kodwa angazi ngize ngimshaye. Angazi ngize ngimshaye ngoba bekuyingane elalelayo ebengenza sure ukuthi uma sengikhuluma ngithi njengamanje isikhathi sokufunda nokufundisa ngilindele ukuthi wonke umuntu alalele. Usine ubunga umuntu ke onamahloni futhi umumazi kahle ubephaphile ngoba nje usine la khona uzozwa ngohleke. Uzozwa ngohleke usinehleka. Uzomuzwa sethe uyanyanyisa bani. Hlekwe khona lokho. Umuzi usineme ekuthiwa siqoqe imali ethe bele ngithengela ugogo ibray pack nomama. Uhambe emhlabeni nje ube nesifiso sokuthengela ugogo wardrobe. Wathi nje umama meqeda ukuyirenovate indlu ngizothenga wardrobe. Akusenzekanga lokho. Sine siyokukhumbula singabangani bakho. Sasithembisene ukuthi ngizombona ngolesihlanu kade ngicela umbone ehamba nogogo emholweni. Ngoba ugogo wakhe ubehamba naye emholweni. Aza adoje nje iclass athi ngizohamba ngihamba nogogo yohola. Lezi igama ke bukeka seziyinsakavukela umchilo wesidaba kule ndawo ubuholi bomphakathi busigxekile ke lezi izigameko babeseqoqozela intsha ukuba ke ubeke imfundo phambili. Kodwa ke siyaxwayisa bakithi ngoba into enodlame ayenzeki nje ngosuku olulodwa bese kuba nje kuqala kancane kuye ngokuya kukhula kulokhu uthi unyamezele phela kuyathandwana umuntu uxabane naye aqale akuthethise aqale akuxhakathise manje akubambe akubhekise udongweni kabana uqhubeke unganaki kuye ngokuya uyezwa sekukhona umuntu osedlulile emhlabeni kulezo zimo. uSinenhlanhla ke ushiye abantwana ababili kanti ke isoka lakhe uNdume Khumalo nalo ke libekiwe endlini yalo yokugcina ngalo lolu suku ekhaya lakhe.
Lezi izindaba z1KZNTV ngengosamukiswe Nqulunga ngwesaka Mthethwa. Lowo mgqugquzeli weqembu umkhonto wesizwe Ivan Sereme Mukhale uthi bathukuse induku emqubeni ngosomqulu wezithembiso abazozethula emphakathini. Lokhu ke ukusho ngesikhathi kunomviliyelo wezimoto obusuka kwilokishi igama lakhe waze wayophelela enkundleni yezemidlalo iMabheke ePortshepstone. Leli qembu selenze imviliyelo cishe emalokishini amaningi alesifundazwe. Iqembu lomkhonto wesizwe lisanda kubunjwa libamba umviliyelo wezimoto kwisifunda ugu. Kanti loyo wayengumongameli wezwe uJacob Zuma waphumela obala wathi uzokweseka leli qembu ngeke leseke iqembu lika Khongolose ngokhetho lukazolonke lwalonyaka. Ongumgqugquzeli kuleli qembu uthi basathukisa induku emqubeni ngosomqulu wezethembiso abazozethula emphakathini ngoba bafuna ukuvinjwa. Uyabona isitho silanaso siyingozi kakhulu ngoba thina samasosha asisheshe sikhuluma izinto. Sisayibekile izinto ukuze sitha sethu singazi ukuthi sibhekene manje sisho manje bazogijima bayovala. So we are working from that position of need to know, and siyacela ukuthi futhi zonke iziteshi zisinike ithuba. When we are right, I think we'll be able to address those issues. You want to know about our manifesto, you want to know about our structure, you want to know about our constitution. When the time is right, of course, without fear, they have a right to know. But okwamanje sisathi nje sithi kanje yabo basibheke ngapha kade singapha bathi basibheke ngapha kade singapha. Iqhuba uthi ukwethulwa kwaleli qembu kunika abantu abaningi ithemba. Abantu base South Africa kube ngathi bazalwe kabusha. Kwakhona injabulo, kwakhona ukukikiza, kwakhona ukuhuba kwamabutho, kwakhona ukujabula endlunkulu, kwajabula abefundisi, kwajabula ngisho nabafelokazi, kwajabulela ngisho nabantu abasebelahliwe ukuthi nanti ikhaya abalibonayo ukuthi ilona khaya ezoxazulula inkinga zabo. So ama comrades abe volunteer kuzo zonke indawo kwaZulu Natal base besicela ukuthi ngoba ubuholi sebubekiwe, ubuholi bubavakasheleke buhambe eBrawunda bubachazele buzibonakalisa ukuthi bukhona. uSerame uthi basaziveza emphakathini njengoba benza lemviliyelo bazobe sebekhetha ubuholi uma abantu sebebazi futhi bebamukela. That once we have a formal structure or a constitutional structure, njengoba uzobona ukuthi i-constitution asikayi adopt kahle, but at least they will be able to be given a briefing ethi umkhonto wesizwe yini, sifisa bayiphathe kanjani, yini esidingayo ukubona. Ikhona sizokwenza la nokubuilda ke-confidence ukuthi sesifikile. Asicomparishi kodwa kuyabonakala ukuthi kusetshenziswe. Yabona ke nje la angithe ukuthuka kancane yabo. Bathe ukuthi kakhulu, bathe ukukhuphuka ngo-3000 yabo nje ayithi asebenzile ama-comrades ama-volunteer ethu lana asebenze kakhulu ama-volunteer ethu lana. We are so happy, we are proud. Kuyasho ke ngokusobala ukuthi izinto zizohamba kahle. Lo mbiko benuwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZNTV ngisesayidi. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu uhlangabezana nansi ngosi yomnotho masibuya. Siyakubingelela siyakwamukela uma ngabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko zezindaba ezihamba phambili namuhla. Bavelile kwelokuhlahlelwa ngembazo kwabahlanu akukho emthethweni okwenziwa kwabakamatikuletsheni kanti babhekishe bekhala ngogesi enseleni. Kuleli qophelo ake singene engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liyi-19.07 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-20.79 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe liphinde libe u-24.79 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide ke lona lingu-$2,023.13 i-ounce kuthi uwele ongahluziwe ube u-$76.55 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Ungqongqoshe wezemidlalo kuleli uZizi kodwa usencome bafana ngokudlala ngokuzimisela yagcina inqobe ngembudla amagoli amane eqandeni kwiNamibia emidlalweni kaGroup E we-Africa Cup of Nations okuyi-AFCON ngamafuphi izolo kusihlwa ngesonto e-Ivory Coast. Mokuqala nje isimo apho badlalela khona kodwa ke ngeke sisize lokho ukuthi mababe focus ukuthi mabadlale as a team, and I think it was good that I went post match
talk ukuthi ngiba encourage ukuthi to carry that flag is a big responsibility and a pride. And ubabonile nje izolo ukuthi they were focused. Ukuthi leave off the field issues. Ukuthi kwenzakalani ubani. And I was happy to get confidence uPesi took that penalty, because if someone else umiseshe penalty in the previous game ebezokwesaba ukuthi ayithathe kodwa ithathile wayifaka phakathi basindile besifuma shaya 10-0 yesterday. Bangabamelwane vele. Kodwa ke sasezoba ixoxa nabamelwane mase bebuyile. Ngithemba ngishiya bafana. Ngithe ngibona ngizobuya mabeya kuma semi-finals. I said the same thing kuma Bhokobhoko. Take my word. Zobuyela ku semi-final ubuka bafana. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama ondlela zimhlophe ngeziguqisi besikuphathele zona namhlanje sihlangabezeke noma kanjani kusasa kanye nethimba futhi ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.